Yeah, pretty bitch, bad ass 10. When she throw it back, Zenzu ngwet. Him, man, means 100M. Mali figgy shorter, oh my god, it makes me mad. Dogs in the end stop, never thought us up. Get up from the top, slime shooter now it's back. Lot of women want this wood that I'm keeping in my pants. So the journey didn't span, but in it's about 10. I can fuck up all your plans. Show you who I am. You know people need some action, not sneak disses on your tracks. My bang born about 2 years, next say but look bang belesen. Step on stage, break a leg, shanye yoke if it's in trend. Manzu wale tengom set, gotta put you all in check. Come around, don't be a bitch, full no pin de uti kwe. Pila grand, Pill up tebelen, push and made it. I'm not sure if you people understand, brother man. Look, Satan is sinners, OGs and beginners, little donners who really think being a figure like me now. I've been chilling on charts, man, since the day in keeper. Braggadocious persona, confidence in Uplina. Hang with dealers and dreamers, nothing serious, my nigga. I've never robbed anybody, I haven't shot at them either. Kulekena sekaya, bega tek so. Sure. Hi, darn. Awush. Uzanele man. Amanje lokho isinoko. Hayi, woza wonke ndoda mfethu. Ngeke lokhu ngilindele nawe mina. Ngizengiphume ekhaya. Ngiyangibhodekile phela mina la. Ciao. Get a 10 cause angikwazi ukuyenza me. Like, Pause gon' get a 10 sayo jige Philippines. Like, Pause gon' get a 10 cause I'm flying on. Poison's healthy for the vibes, but I know this shit ain't healthy for the mind. Fuck it in the meantime. I'm waving at your life on the sky. Got the sun and the clouds in my eyes, nigga. In the meantime, I'ma keep on chasing dollar signs. I'm trying to get a piece of every pie, nigga. In the meantime, I'ma try to live while I'm alive, getting all the blessings from the other side. Oh, very nice. Yeah. So that I'm on. I good. I see why I'm figure. We've been that's how we pass on as well. Wow. Ngizohlala ngapha bese uzohlala la. Hey, kasele. Wakatsala uhleli la. Kangana mina ade ngihamba. Uyazazi phela into engizenzayo. Phela mina ngifani nawe. Wa. Ufaningi engikwenzayo. Kodwa la ngikho lapho. Kunensizwa la ozohlala nayo. Yabo. Yasenga nizohlalisana. Ngiyafana vele ukwenza kwenu. Nokuthi kodwa ngikho la. Yabo. Kodwa futhi Imali sowuthusi njani? hayi wena fana phela ngazi ngikhuluma. Nokuthi kodwa le ndoda ngathi saphandle. Yabo. Mina safuna ukuyocheck into amanzi ngale. Buwane ngoba ngidala ngivula amanzi. Sengikhohliwe sengidela. Awa, mina ngikathela. Ngabuya manje la. Wasala igcukuzo. Usheshe. Awudipezendona abafana bami. Oh, sizai. Abona. Ukuseni. Ambahle. Ngimnandi umfoba lo. Awubethu manzini lo ngezwa uhuba wena. Ujaman lo boy. Ujaman. Lo. Wena uhleli la. Ngibona. Wena wonke lo. Mina boy. No. Mina lo boy. Oh. La nje ni room lana room lela sesibili ona mina bo. Uzala bese bengitshena ukuthi kuze ngi-out le. Sekufikile Ayi. naye. Qala lapho boy. Angithembe sohlasana. Ngithemba ukuthi sohlalisana. Hayi wena uhlalisane nami. La boy. Ngemgomo nembandela boy. Ngathi ngifika nami bangitshena kanjalo. Hayi ukuthi yabonga ngizoyithola ngawe. Enjalo. Awuze nayo ke sizwe kuthiwani? Hey boy. Kunemthetho boy. Imgomo nembandela. Seroomin boy. Bamba.
Oh yeah, uzana. boy. Boy, andahlengizela mina mfethu. Ngizoba seduze nesikole yabo. Kodwa manje sengifika lana ke nawe uyabamba ke indlu ibandla ke le. Kwenzala endlini yebandla. Hey boy. Endlini ebandla ngokwami ngazi siyafunda. Ngokwamajita ahlele endlini ebandla kwazi ukuthi amantombazane lentwana wasuhlenga ngaqedi ngiyakufakela. Ngiyawusenazi. Mina ngayishintsha imigomela endlini ebandla yabo. Ngathi mina incwadi phambili isikete emuva utshwala emuva. Kodwa amajita asendlini ebandla athini athi isikete phambili utshwala emuva isikole emuva. Kanjani akithi sonke la size ngizofunda nami ngize into efana nayo. Sizongizofunda. Yabo. Kodwa phela nami ngasabathiwe ithola. Ngasabathi ngayilwa ke lempilo ukuthi emfethu akwazi ukuthi oli double ngithatha indisela kodwa mina amantombazane naye bangayikhuluma le. Yabo. Oh yeah. Kodwa phela angeke ishintshe. Kunemgomo kuyala ekamereni. Hayi asendlini ebandla. Okay, sube yakho wena manje umgomo nembandela. Yabo nemgomo nembandela. 1 la ekamereni siyageza. 2 siyacleana. Ima wethu uqonithile usiyageza. Cha siyageza sinuka mnandi. Siyaclean. Uphoma ngibona mina ngigeza ungithe siyageza. Ugeza into nombanja. Siyageza. Okay. Umbhede uyasonga. Okay. Umbhede uyasonga. Umbhede uyasonga. Now uyabamba ngiyabonga uyabamba ngigezile ngithi. Ya ngiyabona ugezile unowamnandi uright. Lokho kuchaza ukuthi benginendlela ephuthumayo ekseni. Washo ukuthi ngisolanga isikhathi sokusonga. First thing oyenza move wenzani usonga umbhede. First thing engiyenzayo ukungena icall. Mengena icall wathiwa phuthuma imoto yakushiya. Imoto yakushiya yimi loya ngiyavuka. Yimi ngivuka ngibeka amanzi. Mengibeka amanzi ngiyaqoqa. Mengigqoka. You understand about? Yeah, I understand. No uyangenza ukuthi ngithini. Kodwa umbhede uyasonga boy. Okay, ngiyakuzwa umbhede uyasonga baba. Uyasonga boy. Yebo. Sharp. Another rule. Isingesi. Okay, omunye umthetho. Uyaclean endlini. Hayi phela wena uzoklina. Cha siyasoba yi2. Hlaso ethu kade ngafika lokho ngiclana nekamera ungakafiki. Lokuhlala nekamera nje. Intwana ngathi uzanenye nje intwana uthole. Yazi Umzali ungizele noma imjide kuseni ngiyabona so lento umzali. Lento yanginyizwe lentwana wena. Lentwana ngathi siyaphikisana. Wetwana. Hamba umnandi. Lentwana lena. Hayifuna ukuklina kunje ithi uzoklina mina. Ha. Idlala ngami le. Ya uyaganga. Uyaganga. Mzala. Hey boy. Anti nenkinga. Ngani boy? Inkinga yentwana. Intwana. Lebo sizofika. Ngiyabamba. Hey intwana ngathi manje ngazi ukuthi manje mina naye sekuze ngubani. Babiza ngani ngesingesi i-debate negotiation Eh. intwana phela manje. Hayi mzala. Wena lentwana le ukhumbula ukuthi niyafana. Nobabili. Mina sengise ukuthi ukutsetsa kancane yabo. Ngani? Ushaya ibani savuka sezo. Cha phela ngikashayi. Manje usetsengani pho? Kade ngafika lana. Ayikuthethesile niyafana usuka lofana. Hayi. Ngiyatshela mzala mfethu. Hayi ngiyabona nje. Base ushayile ila ngizobona Ngizoshaya. Seka ngeke mina mbohlala intwana le. Le ntwana yakho lena. Hello, ngiyashaya. Yema asiyele bo awufuna usibamba drink bese athi sengifike ngaphethe lutho la. Ukasiphuma sibamba drink la phandle yabo. Boy. Ngibona. Awumo. Antwana singabukeka. Sam Ngizophela ukuthi ngifike nengane ngizoshaya ukuze ngithethe. hayi yabo uright into yami ne. Me obambela. Sure. Zokubamba thule. Ezindala le. Samba. Ayike sambe baba. Suka.